Alibonga igama lika Jesu. Ekukhaleni kwami kuNkulunkulu mhlawumbe ke ngicabanga vele i-calling yami njalo. Uzosiza umuntu ingakho mina ungizwa ngumuntu angale kwesengo ngiyezwa bazalwane. Angithi size kwi behind the veil experience ye Passover ngithi yabo sisingale thina kwesengo. Alibongwe igama lika Jesu. Ingoba ngale bazalwana ngene nombala. Ubizo lami ke luthi Madise. Mina ngiuMaria, God said so. Maria bazalwane, mhlawumbe ngizosiza abantu abaningi. Ngizophendula futhi abantu abaningi emhlabeni. Yikho kade ngisho ngithi ke ngisazocela lapha kuMadisi ukuthi angivumele ngiye la ko TikTok no WhatsApp isikhashana nje. Ngibreak fasting ngizobuye ngibuye. Phela fasting ngenze kuyibreak ukuthi ubreak fasting akusho ukuthi uwile. Kusho ukuthi awuzilile kodwa usakholwa. Amen. Ke ngiye lapha ngiyayizwa into yami I think nginazi impendulo edingwa umhlaba. And allow me church to tell you ukuthi this is my time and my season. Okwenzekayo emhlabeni kulokhu ethi nje uNkulunkulu yileso sikhathi engakubizela sona. Ngangikubizela isikhathi esinjena. Ileyo preparation kade ngikwenza yona. For yonke leminyaka bengiprepare lesi sikhathi imina ngiphethe impendulo emhlabeni. Amen. Shaya izandla ukuthi ngiphethe impendulo. Amen. Ngiyacela nje ukuyi-highlighter. Cabanga ukuthi ngoziwa oMathi mhlawumbe nomchunu nabanye. Uma bazalwane uJesu esefile. Yebo uJesu umehambe emhlabeni wahamba nabapostoli besilisa. Amen. Amen. Umehamba nabantu besilisa uJesu until uJesu azabanjwe abetheke ebanjwe. Uma uJesu ebanjwe they all ran away and left him alone. Abantu abamphelezela wayesiphambanweni amakhosikazi. Yingakho namhlanje njengoba nizocelebrate amazwi awu7 khona izwi elithi mama ebheka indodana. Because kwasekhona into, kwasekhona uMaria lapha. Lithi iBhayibheli abesifazana ababelapha umuntu ambona kwaze kwasekugcineni it's a woman. Waze namhlanje nje lelo verse bazolifunda obaba emasontweni. Njoba kuyosho amazwi awu7 uzofunda kuthiwe uJesu wathi esesiphambanweni wathi mama ebheka indodana. uPeter wayengasekho. Peter walahla isandla. Wamphika futhi yabona. Niniyazi bazalwane sikhonza ngomoya. Lolu hambo luhanjwa ngomoya. Bese ethi obalayo silihamba nangokuhlakanipha okuswela ukuhlakanipha makacele kuNkulunkulu. Amen. Uhambe nami ngizokuchazela ukuthi sikusiphi isikhathi ngoba thina abafowethu basisho ukuthi siyangena thina kuNkulunkuluwini sixoxele ukuthi isikhathi silesi bese sibuya sizobheka emhlabeni bese sithi oh sekuyiso leso sikhathi. Abapostoli bamadoda babaleka bamshiya uJesu. When things get tough they got going. Baphela endaweni babemthanda enza imangaliso ebakhombisa amandla kodwa mase kufanele abantu uPeter wamphika. Amen. Kwasala inkosikazi ke mhlambe naye uJohane njengoBishop Kadesho. Angithi singale behind the veil experience. Uma uJesu esefile bazalwane wathathwa wabekwe ethuneni. Abafundi babaleka bayocasha bavala izindlu. Bavalelana endlini. Besaba amaJuda ukuthi azozasicinge nathi asibophe mhlawumbe asibethele njengani amakhosikazi avukayo bheka uJesu ethuneni. Ngivumeleni mhlaba wonke bandla lonke ngimtshela ukuthi because there's a confusion. Lento ngisho saniloko niyofunda theology. Bible school will not tell you this. Bible school will not reveal this to you. Yabona namanje si debate ngolwazi lwesikole. Ingqondo efasile. Do you know ke mina ngicela ukuniphendula Madisi. Kahle kahle umuntu oqualifyayo ukushumayela behind the veil. Umuntu wesifazana. Umuntu owadiscover resurrection. uMaria. Uyena imina ngiqualifya ukushumayela as a woman. Emva kokufa nokuvuka kathi uMaria wadiscover uJesu ovukile. Uyena wenza iappointment wenzela uPetro. Iappointment uPeter sezimphethe. Manje wathi ngithumile hamba kuba uMaria. Ngoba wena ngikuthumile phezu kwabapostoli ukuthi
ubasecuele an appointment bazolanda amandla ovuko. Umuntu oqala uJesu akhuluma naye uvukile kwabafileyo uMaria. Umuntu oqala uJesu amthuma ukuthi napho Peter baphikile indaba kaPetro ayisekho angisenayo umuntu engizosekela phezu kwakhe imali. Wathi hamba utshela uPetro nabafundi ukuthi sohlangana eGalile. Nakuba uPeter wabuye wayithola into yakhe uMaria loyo. Manje angazi bazalwane. Case closed, debate finished. Emhlabeni wonke wonke. Manje njengoba ngimla I preach the resurrection. Phetha amandla avuko. Lawa mandla avusa uJesu kwabafileyo abuya nowesifazane kuma disciples. Uyena wabenzele apho lithi iBhayibheli uMaria wahamba ngoba wayemzwile uJesu ethi uzovuka. Namadoda muso kodwa aqashe endlini. uMaria bahamba besifazane bathi ubani ozosikinela yonke lento enisayo isho lapha emaphasikeni. Ilento ethi lilidwa oPetro lembala yikho lokhu libhajela emazwini awu7 aqhubeke ngoba bagcina khona bamgcine ekhaya eshamazwe awu7 sashamhlaba ngamajubane zabaleka. Ingakho nalabo abayishumayela namhlanje basigcinisa ephasikeni lamazwe awu7 abasizi ngale kweseke. What about uJesu evukile? Imapha amandla iliphi igunya sibuyela nalo? Sikhathele Shilo ngathi liya maphalini namhlanje ikhona. Sikhathele i-pole possession. Ilokhu utyakwa nomunye uyatyaka uphasela aliya maphalini. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Behind the veil experience. Ngale kweseka. Vele ngeke baye. Bavele laba babalandela ubaba le. Ingakho nje balwela amazwi awu7. Oke wakhuluma kabi ngamazwi awu7 sukhulume kabi ngoJesu. Wayemthakathaka uJesu. Indaba yayizokwenziwa uKristu. Ingakho beshumayela uJesu kuze kube namhlanje. When are they going to teach and preach about Christ? Ngoba uKristu ovukile kwabafileyo. Wavuka ephethe amandla. Ophethe inhluthulelo uKristu. Ezokufa nezihayidesa uKristu. Sidinga lawo mandla thina. Yiwo lawo kufanele sinqobe ngawo. Yiwo lawo ke thina sihamba ngawo. Bona sihamba sigqoka amakhuzu sikhahlela izinto endleleni ingoba sigqoka amakhuzu kaKristu Jesu. Yabona ama-Bible scholar azophendula. Ngiyakutshela into yenza ngayo emaphalini leli khona. Lesi zabaleka zaqasha endlini. Sekuze kuthiwa nje uJesu wangena umnyango uvalwe zayiqashile. Umuntu owadiscover i-resurrection uvuko was a woman, Mary. Lithi iBhayibheli bantu beqashile wahlala ethuneni. Lithi wala noma eseyile yobabiza. Ngoba namanje siyababiza. Balabethe ofake babe bafuna ukubulala abantu ofake banjanja. Angithi vele baladela oPetro. Ilaphe wabaselwe ngayo. When we speak the mysteries, God, lakuthola khona bathi ayikho le angibasaba ukujabulisa. Ngiyazi ukuthi inkinga yini. Vele makufanele ujabule uye ngala kwaselobona izinto uyakhethulwa nawe. Hallelujah. Ukhona izinto efanele zikhebhule. Khona izinto lazo zikudabule kuthiwe kuphelile. Kanti uyangale vele bayahlehla. Ngoba akekho ufuna ukuyokhethulwa. Usibona simanxeba nxeba. Sithwele emzimbeni yethimba. So I do qualify to stand on the pulpit and preach. Because la kubaleka abantu bomtshela ukuthi mina ngimhamba udokotela ngiphila ngemfimbo kaKristu athi usufuna ukubulala abantu
uJesu ngiphilisile angimhamba udokotela ngiphila ngemfipho ngamukela amandla ngale kweseke ngalesikhathi eshawa ngakho glory to Jesus nje ngithola amandla ayijaba abahlale phansi ke -1 checklist jobu mlangu ngasinikeza healing basithumela kodokotela ngoba sabaleka isihenqo singakadabuki bathi uNkulunkulu usebenza nodokotela uNkulunkulu ubhalwe blog dalifaka lishingelo magwala sikhoshana ngebhluka nathi singamadoda ukuthi sigqoke ingubo kodwa lapha phakathi kodwa kufanele indoda uhlala indoda yavuka ngamandla yavuka iphethe ihluthulelo ubona nje sesayidelisa isifo ngoba ngemfipho yakhe saphiliswa siyakholwa ukuthi siyaphila futhi siyashumayela siphila akumayelana nokudebate amavesi la people are debating verses osifazana ngamapulpit usuqalile ukuphila ngemfipho uJesu wayebathumela kodokotela uJesu ophethe nabo banika inamakhala laba bangacashi ngathi bathi uJesu aba nabapostoli besophethe bacashukile lezo bathi khuluma amagwala behind the veil experience iklasi kalangaleke leli amen hayi amadiscipline hayi yini hayi ikhensi iyabulala hayi uJesu uyaphilisa ngapha abantu bayamadoda bafuna ukumala bathi babhese abanye ufundisa usho abanye bamala baphethe ushukela balobetha imvumelelo anginashukela nje ngibona nje manje ngiyaqualify kumele angiphethe diabetes angiphethe cancer ngegama likaJesu ngiyaphila ngemfipho yakhe ngaphiliswa ngalesikhathi eshawe ekhala kwakushawa imfipho eshawe eqathulunya mina ngangiphila manje kushumayela leyo ukuthi washawa walinywa angingenza abantu bakhala bathi walinywa bamshaya nani nambe ngikhalela izinto ayingeke abantu bengithelela ubuthakathaka la washawa wabuya nenyama washawa wabuya lokho kushaywa kwakho kushumayela kankani sekukusebenzela yini wena abanguthi blue wenzosabantu ezulwini lento iyaphilwa lento abangayiphila bayiyeke nami ngiswathi wonke amadoda abodokotela awehle pulpit akunashukela nje kudilike la akudla nje i-treatment esifana ukujovayo uzoshumayeza mina kujovile ngiyajova jovela ushukela yayi mina ngisumphupha umfazi mina ngitshelwa indoda mina ngoba nakufaka ibhlunga nje fanele ungiphuphele la ngizothi yebo uPaul washo kodwa wayengasho nina madoda cha washo impela wayeshe madodeni angempela ayenobudoda athi nikhule nize nifinyelele ebudodeni manje wayikhuluma ngamadoda asebudodeni ukuthi awakwazi ukumela abafazi kodwa kulezi insuku sibona amadoda agqoka amabhuluku agitshelwa umoya ukufaza bona uthi kusofanwe ukuthi bazobulala abantu kanti uJesu wafa kanjani wakho mayeshawa njengoba kuzobe ibuya nje emaphasikeni abantu odlala vele kuthiwa abadla baphuza basukuma bahlala igcwalisa impala iboshiwe nje
asuke namasudu amasha thenga amasudu ephasika thengela amadoda amasudu ephasika ayokwenza into engekho thengelelwani isudu wena ujovela ushukela udla amaphilisi e-BP full time uyi-chronic ones thengelelwani isudu ayokwenza i-2 piece angikhathi ngomuthi khatha ngesunlight ngicela nje constipation hayi angikhathi ngomuthi ngikhatha ngamanzi odwa yayi asikhathi la ngemfipha hayi ngespaid uthe umadisela last time wathi uJesu ufuna ukushaya iself ake simshutha yedwa uyayeke lo ngimshutha ngikhiphe ithombe zakhe mina bengithi bonke laba abanoshukela abajova ushukela labadlithi ama-chronics ashumayela-ke ehle pulpit ngoba uyabona nje njengoba esepulpit yiwo la sijovisa i-COVID asisakulo Kristu wawubuthakathaka abuya athi amanye sithandazile uthe uNkulunkulu ithatheni i-vaccine akithi vele baqale bajova ushukela vele isekhe iba ama-chronic badiagnosile manje bebe abafuni ukuhamba bona bathatha thina basisa le uzozwa nje sofika okunye okuyisifanyana bese uyanitshela siyabulala ngawuthatha uchance basalwana uJesu ufuna siphile basalwana ningawuthatha uchance mawuthi manje mfundisi ngevimba athi mana ngemvimba uNkulunkulu baphila odokotela ukuhlakanipha uphi ihindu elifaka isita ikhashaza la banika lona amandla kunami unikeza umuntu ofaka isiphandla dokotela ogqoka isiphandla uthenje uNkulunkulu wami that's not my God, that's not my Jesus. I will serve not that angimkhonza lo hamba noNkulunkulu wakho lowe okodokotela osiphandla uyoshoda behle pulpit ehlisa ibhluke ukujove avezele ihedeni izinqa avezele intombazana ngoba egameni lokuthi inesi ambula umuntu bakhe iBhayibheli lithi abehle pulpit angithi abaphambene neBhayibheli thungaveza umuntu bakhe enganeni yakho jova ingane na 21 eqedile inesi abehle epulpit sifuna ukuyoma esisekelweni esiright kudala simo on the wrong foundation no wonder siyagula namhlanje sinezifo ibandla laqala kwakuthi umuntu ejoyina ibandla laqala aphile sasingekho lesi babeshumayela amadoda ngampela asemuva athi angeke nje uthi ingeke kaNkulunkulu uyoshendela emabhentshini asekliniki lawa manje amadoda ashendela emabhentshini namahedeni awehle pulpit sinivangeli siyalazi siyalazi yabona nje makungafika amadoda anjalo mina ngiyowanika imike ngidilike ngihlala lapha phansi angeke ngise ngilwe but ngokuthi uMaria until uPetro azavume kathathu mathiwa
wayebhalisa i-makeup test, wayebhalisa supplement okwafeyila la. Angithi wamphika kathathu uJesu, angimazi lo muntu, angiyazi lento, wathi sobe ehlaba ngethuba wamphika kathathu. Manje uMaria wamenzela i-appointment yokuthi lokho kulahlekelwe yikho ukufuma. Ngoba umphike kathathu woza zokubuza kathathu. Simon kaJohn uyangithanda nathi ngiyakuthanda. Simon kaJohn uyangithanda na ngiyakuthanda. Wakhansela angimazi wesibili. Simon kaJohn uyangithanda na owesithathu. Waqualify kuphethe. Manje ngisazoma for as long as uphethe safeyilile. Mayisephasile kuphethe. Owabhala amathathu ama-exam akhe. Ngoba sengimnika imali ngihlale phansi. Kodwa nje mangisathi ngithi athi hayi phansi phethe. Ayikabi manaka phethe ngisazona ngikubambele. Ngoba usathe ukela ivini. Ngubambele mawubuya ngizokunika imike yakho. Uzosuka futhi epulpit. Amen. Bafuna nje lokhu silela amadoda akhumula oziphu la. Yabona nje thina abafethu sisingile asifake isidala. Asiwacibela amadoda abantu amehlo. Futhi asiwafuni. Si strong. Hayi ngoba ngishoda ngomshado ngufuni. Ngoba angixakekile. Angixakekile nje. Buka wena iquality yento engayithola. Ngayithola sengikwazi konke sengibuya khona. Sengathola ngakhathala ngazi ngasali ingane. Kodwa ngamhla kufika amandleko. Ngamhla kufika ethuneni. Mbizwa ngegama kuthiwa Maria. Athi ngabona somali. Akhona amandla ngawathola. Akusabele ngathola amandla. Lamandla ngisustain. Bafunelani lokubemala ngoba nabo bayase bemoshile. Abe sizothi ubalungisele uma Maria seqinabona vele bazalwane wenza njani naseBhayibhelini maye uphethe sephasile Maria wamnika imike yakhe bayibuyelela kuMaria wahlala phansi wasubmitha kuPetro wasubmitha kuJohn Maria nami ngizokwenza kodwa ngisalinda abantu abazophila ngemvimbo thina sabizwa inkosi ngama-professionals sihlele ey'tulweni ey'jikayo sinamathathu athi ofuna ukuzenza kwami athabatha isiphamba akayidele athabatha isiphamba ngathi usho nkosi ngathi ngashiya phansi ngaphuma namhlanje uma ungasho njalo kulamadoda la ayasebenza amaphoyisa amanye odokotela amanye ama-ofisi athi akwehle bani bo mina ngayidele angangasaba ngathabatha isiphamba ngilandela uKristu imini kufanele ngisale la ya qualify ukuma lami hayi bathi uzophila ngani ngathi uthe ngakhathazeki mina ngifuna sifunde nabi ivesi la ngesithi ukhamba lizwe ivesi alibathi lithiso osifazana ngikuna lithi ivesi ungakhathazeki uzodlala uzophuza uzombatha manje mawubiziwa uphungani ngoba phela fanele uqala ungakhathazeki uzokodla ngithi mnduzwe embathisi inyoni zesula ihlonyele shumayela uzujuluke shumayela into ungayiphili ngizokwehla uma lento abayishumela sebeyiphila then ngiyobe sengiyazi abantu bakaNkulunkulu ba safe in their hands nje angithembi ukuthi abantu benkosi bazofika ezulwini angithembi ngisaba leyo nto nje angidaze nkani ngisaba nje ukuthi abantu bakaNkulunkulu bangafika ezulwini niyazi indaba ngisho kanje bazalwane ngazile esikhathini esiphambili ukuthi uNkulunkulu is raising women
mhlawumbe ke ngoba ukhakhayilweni luncane aluqinile kahle angizukukhuluma ngizokukhuluma nabo besihlangana kodwa uNkulunkulu bevusa abantu besifazane bazalwane amen abazoba phakathi kwabo babe oMaria ngempela koPetro niyezwa bazalwane uma umuntu wesifazane bazalwane ethandaza likwazi ukuthi unxuso kwabantu besifazane inxusa bazalwane uma lithandaza ngempela uNkulunkulu uyalikhuluma kulaliphathisa umlayezo uthi uthandaza akhuluma uNkulunkulu kube khona ayishona akuthume kubantu niyezwa bazalwane manje uSathane uzama ukuvimba lezo zinto usivala imlomo ukuba singakhulumi kuthiwa sithule du mina ngithi why now ngoba kade beshumayela kunomama abadala enkosini abahambe phambi kwethu abasebenzisile uNkulunkulu mighty liqala manje ukufika ivangeli Yesu ngiyavuma ngithi mina iverse mina bazame ngivumelana nalo 100% nami ngizodilika ngihlale lapha phansi kodwa ngisacela ukubona uPetro ezakini bese sithi ukuhlala sithi uxoxa haleluya sithi ukubuza buzana imibuzo usumenzile ni 1 no 2 njengeke usho kwezwi ngoba mina sengiwenzile bese siyabona ukuthi ubani unumber 1 no number 2 ubani kahle kahle phakathi kodwa ufana nale nomunye mina ngakwazi ukulalela wena umela wena ukumjofa mawujuluka ithuthuku sikashukela angijabona ngiyajuluka ngishukela kodwa wena ezakho i-insulin loyijulukayo yabazi laba bathi umfundisi ungake ngithole njengento angamfundisa egcwele umduluka umfundisi igcwele i-insulin ingakho usuphethe ushwela nje la wathola ifasta kumfundisi we-insulin phela nibaba bekremile ukuthi vele ingceke zakudala zazi nogxobo nopholo ayitho kuthiwa kwakuthathwa ama-handkerchief abantu babeka idwedwe emzimbeni yabo bese ngenxa yokuthi bajuluka amandla bajuluka inkasi bajuluka ukuphila bese umuntu ethatha ukuphila okuvela kubo ayisule ngakho aphile noma ahambe ngakho aphile manje angijaba ukuthi siyamkrema uNkulunkulu ingakho ngithe mangiqala ngathi sikhuleka ngomoya nangeqiniso ukumkrema sakwenza nina nithi nezo omfundisi usho babethi sasithatha amavasi lapho obaba ungithi sibachithela amanzi okugeza insila nje yenceka uNkulunkulu yayikwenza ube nogxobo uliqiniso kwakuba njalo ngoba naye amadoda aye noNkulunkulu namba umfundisi obaba hamba nomfundisi nobaba ungithi usho nje umfundisi obaba nje babe na 35 years baphumela ubisi kwakuwothisha lapho mina ngiyabathanda kabi lapho uNkulunkulu ababizana bafundile ngoba kudala bedelelwa abantu ababiziwe angisho sonke fanele siyofunda kodwa ngiyambonga ukuthi uzophendulela abantu ngoba manje mawubizwa uNkulunkulu ungafundile ungathi into engelutho cabanga ukuthi imali lokufunda la asifuna degree yakho yasesikole nathi awethu ama degrees afohlozwa lahlwa le uNkulunkulu akasebenzanga ngedegree moya ongcwele uthisha sikogode ezwini bese siya graduate ngongcwele bese uyaqualify uthi qholwa ngenkasimulo uthi wesumqhele tuhamba nansi inkasimulo yobizo lwakhamba kwenza manje lezi sayigijima yikho lokungapholishi icathulo liyagula noma ungapholishi icathulo uzogula ngoba vele izicathulo ezipholisha ziyagula uMaria bazalwane uyena wathi isikhavile resurrection amandla nenkasimulo ngicela ukwembulela ngithi sesiqale thina sephasikeni lethu amandla nenkasimulo uJesu avuka ngayo ifresh amandla umoya uthaphuka ithi umuntu oqala yamthaphukela bani Peter bayifici ngasekho futhi bamficanga base betshela uMaria ukuthi yabona naku kanje kwasho kwacima
uPeter noma sebembizile phela ethuneni, uma efika ethuneni uPeter noJohane bafike bayalunguza, omunye uyalunguza uthi oh hayi akekho wa discover mystery owafuna isambulo. uMaria wabuza uthi iphi Nkosi yami nibekephi, ngoba angifuni ukuyoshumayela into ethi uvukile ngimfica. Wayebalekela madise thina abafundi beBhayibheli into ethi vele izitha zakhe abaFarisi baqasha abantu bathi bagade ithuba base kanjwa mayisevukile uJesu kwakhona bathi abantu abagadi bethuna bangasho ukuthi uvukile, ababothi abafundi bamtshontshile. Manje le uMary yahlanga ukuthi let me stay long enough ngise ngimbone bambekephi, wambona ngamehlo baqoqa wambona ngempela uvukile. uPetro ayabe shumana into ethi ingubo zakhe indwangu zakhe zila, ngibonile indwangu hayi. Uyabuza uPetro uJohane uthi mina ngilunguzile ethuneni ubengekho. uPetro yena uthi mina ngingenile phakathi ngase ngabona indwangu. uthi uMaria mina ngilunguzile, mina ngiyibonile indwangu, mina ngikhulume naye umlomo nomlomo la. wangitshela ukuthi ungangithinti Maria ngingakanyukeli kuba who is now also your father. uyazi number 1 eNkulunkuluwini, uNkulunkulu eqala ukuba ubaba kubantu. umuntu oqala waregister ebhukwini it's a woman. manje ufuna ungitshela ukuthi ngayikhuluma into engayazi iyakaleni ngithi lento yakithi bafowethu, lento kababwami, lento yakithi lento. yingakho ngitsho ngathunywanga ngashumayela. umuntu oqala wabhalwa eParadise iselelesi, umuntu oqala wabhalwa owa introducewa uNkulunkulu phela bengazange abe ubaba before uJesu. ukuthi uNkulunkulu abe ubaba uqale kuJesu. Niyezwa bazalwane, uJesu the firstborn son ngithi. So uNkulunkulu kaNkulunkulu eba ubaba uqale ngoJesu. umuntu oqala owazalwa uMaria. mawufunda iverse uthi ungangithinti Maria ngingakenyukeli kubaba. Who is now osewubaba wakho nawe, umuntu oqala owathola indawo kuGod as a father, it's a woman. Then what are you telling me? Inkulu imfihlakalo, inkulu imfihlakalo. Yabona mina angisho lento esiyiphuphile bazalwane, angisho lento engiyambulela uNkulunkulu ngihleli ngedwa ngisho iBhayibheli lona ivesi. Ufike kanjani le uMpostoli Paulo ujike la bantu besifazane sumani uNkulunkulu nethembile. Hallelujah. We're gonna shake the world upside down. So what's the earthquake emhlabeni? Hallelujah. Amen. Uyayizwa into engitshela umuntu oqala waregister to God as a father emva kokuvuka kaJesu isihenqo sesidabukile umuntu wesifazane. Manje uyena wakhuluma kancane hayi uJesu ungitshela uNkulunkulu is not just our God now but he is our father. Uyamuzwa Maria mayishumayela ayithini? Hayi wena uNkulunkulu umbukela kude. Maye uNkulunkulu ngoba nasezonini uNkulunkulu kodwa manje usewubaba. Msondeze eduze, wasondela eduze uNkulunkulu. Wasehamba uMaria otshela uPetro. I-resurrection yashulela umuntu wesifazane nakuba ibandla likhona. uPetro yayisimlahlekela into yakhe ayeyithole kuMateyu 16. Yamlahlekela egcekeni lompriest wathola 0. Ebhala i-final exam. Paper 1 fail, paper 2 wafail, paper 3 wafail. Maria loyo wamsizana wathi uthi uJesu ozobhala ama supplement ngoba ufeyile bonke.
uthi uJesu oseGalile exam point yakhe center point yakhe ilapha eGalile hamba Petro yobhala nangempela bobaba beBhayibheli niyakubona ukuthi uPetro vele ukufeyila kwakhe kwamenza wabuyela wayodoba lapha ekhishwe khona cabanga ukuthi indaba besibuyisele emuva namhlanje basibuyisele ehlozi bathi ivangeli nehlozi kuyasebenzisana bafeyilile wenzani uPetro ofeyilile la akehle nalokho sasesikubambile hawu bathi akunankinga ukwenza ukuthi hayi bazalana kusho lutho abahlale phansi akusho lutho kube bushutho uNkulunkulu sisiyahlukanisa angithina singale wesenze esiyoni mawuza khona suke kufanele uzothola ujuice kaNkulunkulu uma umuzwa kanti uthi awunawo uNkulunkulu amen hayi into evunguzayo Thomoyi basithomoyisa athi akunankinga basidansi vele uzosidansisa imidansi zangoma mawafeyila kumbulekini akusino phela ingoma le ekhaya manje uyakhumbula lapha esibayeni ekhaya ishaya kosingathina lesazana lasemakithi ngasini manje uyabuka ndawo ayike no offense kodwa uPeter abaphasi ngathi bekungadansa abantu abaphasile ingakho ezinye izinto maseyikhuza mfundisi usumamela ithina engathi asisile ngoba thina sabizwa uMaria eGalile bona balokhu bethi ungabanako ofethi lento ethi abafundanga bashumela out of context ngishumayela in context ngishumayela in spirit ngangishilo bazana ngathi ngizoqhaqa ama robot ngirobot lasezwe into enqekuza kanje mina nje kusuke kufanele ukukhuluma into ngivele ngithi nqeqe manje ngathi nqeqe ngiyifice ezulwini yehliso ukulathi lento injani ngiphosela ngokubuye nayo athi bayeke labona ngani yami ba 1 2 3 wena qhubeka kwenza lento engithe yenza uyabona lento engitshela no first year lento ethi umuntu oqala ogama lakhe labhalwe eParadise selelesi angithi yabo wena awukufundi lokho ephasikeni lakini uzobuya uthi iselele sambhinqe esinye sathi inkosi uzube na into engakusisi ngalutho ifruit engafakwanga kwiblender lakhipha ujuice uNkulunkulu wayengaqondi ukuthi sidli impuphu ehlaza umbili wayecabanga usokufaka bese kuyaprocess kukhipha impuphu ngoba sifuna ukupheka ipapa sidle la sisuthe manje silokhu siyophosela umbila nje hayi nathi sesaze sayibonga kuyinkomo sesayijwayela njalo inkomo lo mbili inkomo uyabona noma ngathi kanjani inkomo njalo hayi ngathi sengikhathele izinkomo awutshela ukuthi umuntu oqala wagama lakhe lalotho eParadise selelesi amen iphasika le ngiyakleplela nje behind the veil experience amen yabona izophela ithi uzoze mhlawumbe uzothola ukuthi ya kuthi swa ngaphandle kwalezi nje ezithandela ukukhuluma vele ezingasize ezala kulendlu ezaphuma phakathi kwethu kodwa engasize ezala ekhaya alibonga igama elinamandla uJesu bazana wavuka kwabafileyo kahle kahle amandla kaNkulunkulu esazalwa ngawo thina sizalwe emva kovuko before avuke thina sibalwa waye uJesu wamaJuda niyezwa bazalwane uyazi ukuthi nalomkhosi wa every year owamaJuda vele uthi ke uNkulunkulu ongithumekile hamba basize ubatshela thunyiwe nami uJesu thunyiwe uKristu kodwa mina uKristu uJesu niyezwa bazalwane bahlukene uthi ke hamba ubasize uma uJesu bazalwane eshumayela ngiyazwa ngicela ukuyichaza nje preaching kaJesu ngizolekelela nama-Bible scholars laba abanama degree odokotela nama-doctorate namajazi abomvu kodwa bayazi into engishoyo uma uJesu eshumayela bazalwane
weza eyinkosi. Uchazile uMadisela last time uBishop uphinde wayikhuluma into kaJesu engulizwi Yesu ewuNkulunkulu. Kodwa uNkulunkulu wazikhothamisa, wazama ukwehlela engqondweni yomuntu. Niyeza bazalwane, makuthiwa uJesu wathi waba umpristi owadabula amazulu, uyazwelana nobuthakathaka bethu, akazwelana nobuthakathaka bokudla izolo. Ukuzwelana nomuntu nje yabo nje banami nginibuka nje ngihawu. Yebo zonke ngishoyo, nami ngicina ngihleli kanje ngibabuka abantu hleli lapha ekamela la ngishawu. Laba vele ingqondo yabo icabanga igcine la vele. Yabo usala nje une look puzzled. Uyawubona umuntu mayibuka, hawu usho usibamba vele uyenza ngempela lento, uyawubona lokho kumangala lokho. uNkulunkulu uJesu bazana wathi uNkulunkulu wayisayehla wazama ukwehlela engqondweni yomuntu ezoyilanda kuba khuphuke nayo ayibuyisele kuNkulunkuluwini. Siyezwana bazalwane, manje ngalesikhathi umuntu emlanda wazama ukumlanda kuyo yonke imikhakha yempilo. AmaJuda kwawalanda eBujudeni noma yesili iJuda neze bazalwane, ezelwe umJuda kodwa wayengazili ukuzoshumayela ubuJuda. Kodwa kumaJuda ngenxa yokuthi wayizalelwe khona wathothiselwa ebuJudeni, yezwa bazalwane. Kodwa kwakuNkulunkulu lo, hawu ngiyayiphinda into engisho, wathothiselwa ebuJudeni kodwa yena kwakuNkulunkulu. Before azalwe kumaJuda wayeUNkulunkulu, engakakhulelwa uMaria iJuda wayeUNkulunkulu. Kodwa ngenxa yokuthi useze wakhulelwa iJuda, wakhula njengeJuda, wayithobisa. Ingakho umbone iattend imikhosi yamaJuda, ingoba wayeyithobisa lalela. Makuthiwa wayithobisa walalela kwaze kwaba sekufeni, ngisho ekufeni kwesiphambano wayithobisa njengomJuda, wayithobisa njengomuntu. EuNkulunkulu wayithobisa wawumuntu, EuNkulunkulu wayithobisa wawumJuda. Eyithobile wancela ibele lomuntu likaMaria, wancela ibele lomuntu, EuNkulunkulu wayithobisa. Kodwa lokho akusho ukuthi umuntu. Amen. Ingakho uJesu nasemkhosini yabaJuda wabuya umuzi ekhaya ngilapha. Yamuzwa usho ukuthi waye anti-God, yabo. AmaJuda ahlaba umkhosi uthi la hambani nanemkhosini nangivele lapha abafuna ukungibulala la. Hambani nekhona kusho ukuthi wayemele noNkulunkulu, yambona Jesu. Ingakho ke uma sefika kule mkhosi wafike kuyo yonke Madise into afika imistry bazana asimfundeni uKristu. Isililo sami leso bazana emasontweni salukulibala ukudlala. By the way, this prophet was saying, then he passed school. This is the end time Passover. Leli yiphasika ley'nsuku angithi nikwe end time revival. Nephasika leli is an end time Passover. Yiphasika yilele njengo-Israyeli alihlaba ephuma ngempela ngeGibhithe. Silungiselela ukubuya kaJesu, siyahamba bazalwane. Njoba nibona izimpi amahemhem konke kugcwalisekile. Uthi-ke uNkulunkulu kimi batshele ukuthi leli ibandla likude nami. Nikhona bazalwane, likude, alikho ready for ubusuku bokuhamba. Alihlabile, ohlabile akayithosile iwundlu lakhe, lihlaza njalo kaze liphekwe. Oliphekile kuthiwa akatshise ngomlilo, yena ulibhoyile ngamanzi. Wathi mina ngilithanda mashile, ngangithatha mayibhoyiliwe. Usho ukuthi ukwenza okwakho okuthandwa uye, hayi njengokufunda kaNkulunkulu. Uyasizwa singamagroup ahlukene. Omunye one olithathile iwundlu liney'nqemu, linesici. Iwundlu ivangeli lakho. Ungazicabanga ukuthi ngithi ihamba othenga imbuzi. Iwundlu ivangeli lakho lelo liphilayo. Ileli ivangeli walamukela. Liney'nqemu, uyalibona. Lithi libheke ngapha libe libheke ngapha. Lithi libheke ngapha libe libheke ngapha, amehlo alaphambene athe. Yizwe ngapha uNkulunkulu ngapha. Izolo ngapha konke nje.
claim linesithi akalidli uNkulunkulu enjalo akalamukeli elinye liyaqhuka hambe liqhugeza nje hamba nalo uyofika nalo uNkulunkulu hebazana asibo bonke abasho ukuthi inkosi asibo bonke noma bangenza imisebenzi yamandla sebengasidlula bafowethu ngokusukumisa izishosha thina bo faith ufaith wakwashukumisa akaze ngisisukumisa ngiyavuma akazi wavula amehlo ukuthi akazi kodwa ngiyakholwa angayenzi imisebenzi yamandla kodwa mangithi inkosi kuye uthi owami kukhona isukumisa ishosha kodwa uthambani benzi bokuba nginazi seyimile ngeyawo ishosha sebevukile abantu emabhokisini uthi leli bandla abanye bahlukanisile iwudlu amanye awahlukeneke lingahlukene kuhamba konke nje yabona yabo nje bakuthiwa kuvumelekile bonke la emasontweni iwundle liyahlukaniswa you separate yourself uyazehluka umuntu okholwa nongakholwa fanele bakwazi ukuhlukaniswa asikwazi ukuhlangana nawe edrobheni ugqoke ingubo zesifebe lelo wundle hlukanisiwe bese kuthiwa kunankinga siyavuma iwundle kodwa lisemdibini asiphikile yilo kodwa lisemdibini phakathi omunye usemuva nesilabhlas ushumayela anjalo balokubetha sehle emapumpiti badinga umadisela ethi bese faka ibhuluke limbamba imuthi jaqa asakazi lokha kulokho etha sehle epumpiti ukuthule Ziyoni thule Sayoni sanibonana ayilo lesihlabayo best noma ungayabi ngiyakutshela ngithathela uhambe esontweni lapho ufuna ngitshela uyitholile lento angeke izisondele nokusondela sidalo wena uzobusho ukuthi baba bathethele ukuba abakwazi abakwenza namuhla ngizoba nawe eparadise lungile phela mayiseshilo ke then lilotshiwe yini igama lakhe paradise owakho umphefumulo libhaliwe yini igama mawufa la uye paradise wena njengoba ulibele ukuthi namuhla uzube nami namuhla ngizoba nawe Nkosi ungikhumbule namuhla ngizoba nawe lilotshiwe yini igama lakhe umphefumulo wakho connected paradise lozwakala kuyayiwa khona ubabona idandwa ayithi kuyayiwa hambe idandwa nathi kuyayiwa bafowethu asiyele ngiyodlala awuphele manje lo mdlalelo udlalayo bangisho ikhwama nikhiphe ibale enkulu niyodlala nigcwalisa umphako bayadla baphuza baqeda badlala uIsrayeli wakwenza lokho elingenasici-ke bazalwane liyahlukaniswa libeke lodwa abanye ke elele eyabonakala bengilisho ngithi kwathiwa lishiswa ngomlilo lezi zamanje ziyaliboila manje ngithanda inyama yose ngithanda inyama eboiliwe ngithanda kahle mase iyobuka inyama yembuzi yabo mayisi ithi yusu iyangichaza yazi liphikelelo ileli kamfundisi wakho elithi right ubhedu nje athu right mntanami ubhedu nje uzazi na ukuthi uyabheda uyabazi ukuthi akutshela into uzazi wena phakathi ukuthi yazi indaba angayilungile bese kuqhamuka umuntu athi how right usho ukuthi hayi noma ngathi uNkulunkulu ushise ngomlilo hayi ibilisa wena kusho lutho yabona ngijoba nofanele behle pulpit ilapho kuthiwe asishise ngomlilo hey phela masishisa ngomlilo bafana kusho izinto kusho injolo kusho kwasana asabathe umuntu ashe
ashe sishumayela ashe sisiwudu kuthiwa sishise ngomlilo baze bathi abantu bashumayela labo umamfethu bakhala umamfethu ngumthanda ukuthi ahluka ngithanda nakwatho angihambise umlilo. Akushiya ukuthi angiliphoyini hamba kumfundisi wakhe aliphoyini mina athule ukuthi angilishisi. Manje ngenza ukuthi uhleli ubushalashela nango bengasho nje besathanda sekamnandi nango wathi wamasa ngihlukanisile ngalihlaba angobe sengilifaka umlilo. uJehova uhleli njalo. Abanye abathunyelwa ukubhoyila namangazi kodwa khona eBhayibhelini alibhoyila. Amen. Isikhathi esikuso bazalwane iprofesi ke ngisho senze ngizogcina ezangempela. Isikhathi esikuso sinzima kakhulu. Inhliziyo kaNkulunkulu ibhlungu kakhulu. Ibhlungu kakhulu inhliziyo kaNkulunkulu because ubona ezolahlekelwa abantu ebhujelwa abantu. Uyasizwa sikhuluma ngerapture but amagama ethu awaluthiwe kwabazo rapture. Akukho la uyakhona uthola ibhuku kuba nevangeli olibakuwe elizokwenza uhlwitho. Ngiyezwa bazalwane kukhona umuntu okufanele ashumayele kuyivangeli elizokwenza uhambe. Webazalwane ukubuya kaJesu akuzukushaywa into emengezelwayo nalecilo ngokuthiwa lizokhala. Ningacabanga ukuthi njengoba nifunde ngalo nizolizwa ngeindlebe zenyama. A trumpet will sound but alizukusuwa indlebe yenyama ngoba khona igebengu lezo ezothi ngiyihlanza ngiyihlabulula ngekubasinyana ngegama lathi singavuma zonke izono zakhe engisenzile in the name of Jesus. Bacabanga ukuthi lizokhala bathola ithuba lokwenza njalo liyokhala phezulu liziwe umuntu wasemaphakadeni lolakuwo. Hayi lo ohlakaniphe ngaye lapha emhlabeni. Hayi lo ogebenga ngaye abazalwane lo yakayukuliswa uyobebhize qhubeka izinto zakhe uyobebhize qhubeka izimkhuba yakhe base liyakhala lo base siyaliswa thina basephakadeni likhale kumuntu wangaphakathi lakithi ngoba imisindo yalo siyaliswa masibona singakwenza okunye singaphaphuka kweso ingoba siyaliswa sihlala ngokulithesa sithi baba awusilizwe ukuthi liyakhala base sithi everything is in order. Indlebe lenyama iyukuliswa oyobegezile ne-appointment ne-boyfriend uyobe ebhize yakhona imkhalele khona eseshilothi yakhona nalamadoda amala emapulpiti awo bemile ebhize eshumayela lento yakhe engekho limkhalele akayukwazi ngalelo langa kuyobe kuwusuku olingathi noma wonke umuntu uyobe evuka elungisa imessage yakhe ayoyishumayela asazi noma kube kuyisonto elungisa imessage yokuqoqa imali ethi ngoba aqoqisa imali ngale bazonikela ufuna ukuyothenga iMercedes uyobe ihlelile isemoni yakhe kaMercedes asazi noma kube kuyi-appreciation yakhe ayisuka amadoda zothi zim-appreciate la libe likhali impilo izwi limlahla esala. Lizokhala bazalwane seduze silindele noma yinini. Ingakho ngenza sure ukuthi uma ngithatha imic ngishumayele khuluma iqiniso njengoba linjalo angibheki ubuso bomuntu angifuni futhi ukusathiswa ubuso bomuntu ngoba ngiyazi lingangikhalela ngimla ngisathi hayi bazalwane hayi bazalwane nje mawuzama sana thina ivangeli kithi njengoba sinje kofeni la shunyelwa ku take it or leave it. La shunyelwa sihleli kanje siho Sunday school bashiya bahlikiza la abahlikizayo saye emjolweni lishunyayeliwe mhlawumbe yikho masisemjolweni thina mama usikhakhane yayikhuluma into
ikhuluma mina angimashilalo kanje kutshalwe into kuwe mina ngangithi ngigroove sibuya ngidansa emdansweni dansa lapha egreenhouse sebenza ngigroove ngemali phela ngithi dansa phakathi nobusuku sathi masiya kotrek angimazi noma umama wayengizala wayithandaze muphi umthandazo I don't know because okuningi kwenzeke ngasekho kukhona kwenzeke khona ithi into kuvele kukhuluma into izwi kodwa manje elingekho phezulu elila lithi nje usujiva kumna lithi wena ufanele ukuba la uyabona malike lasho kwakuvele kube ngathi khona onqamlulayi wobumnandi kube ngathi ama-rate athulile kodwa eqhubeke ekhaya kube ngathi le ngoma ebiyidansela isivele yanqamuka kodwa iyaqhubeka iyakhala inqamuka kimi ngangivele ngibize labe ngangihamba nabo abangani bami basemanani ngicela nemoto before ngibatshele sengiyocela imoto angenayo phela imoto sacela ungihambise ekhaya mina sengiyathi hawu manje yini wabhora nje kusemnandi kangaka hawu yini manje sengihamba mina cela ungihambise ekhaya sengiyithola imoto ngiyotshela labe ngihamba nabo manje ofike nami la sengiyahamba angithi mina ngibaxoxe basemguveni ngisho ofike nami ke sengiyahamba osala uzoyibona uzobuyela ngale lokishini ngihamba ngifike ngene ngubeni ngimboze ngithi kodwa usathane unomoya akafuni ngijabule uthi kusemnandi nje ngangivele ngithi usathane akithi inyama yami nakho konke kwami kwakuthi ubumnandi lokho ngoba khona indlela ebukeka inhle emehlweni omuntu ngangivele ngithi usathane unomoya likodwa lo sathane wathatha amandla phezukwami ngize ngikhahlele ngegama lika Jesu phela uma ungifundisile ngithi ngegama lika Jesu sathane awunasabela empilweni nami awunasabela in the name of Jesus ngithi mina ngingahambi into i-trumpet yizwi elishunayelwe without compromise enhlizweni yakho uma lishunayelwa kanjalo liyokulanda liyokunqanda liyokushekelela into eyenza nanigroove kuze kuse nibuye ekuseni ngo-4 ngo-10 ubamba imic la ingoba alisashunyayelwa ngale ndlela wawungeke uyibambe hawu thina sasingayina phambili-ke bayithi akasethe sihlalele khona mhlawumbe nje omama usikhakhali bayamangala nje nokuthi ngixoxele izinto bangathi ngingenelela ngiyihlele esontweni ngiyithule uqalaze kanje uma beshumayela labo baba uthi hey labo baba bathini manje ngomjolo thina sitho kodwa uzwe la kuwe makuthiwa izwi liyayihlaba inhliziyo manje nasenjinga izinto excited yes hallelujah we are the heads we never the tails uyabona nje noma ofika kudala ezulwini futhi sizaba njengaba bafiki baphelele endleleni ngoba ufuna ukuba ikhanda kodwa ungakhona amen abanike bazalwane nisho emhlabeni ukuthi uma mfethu uthunyiwe uNkulunkulu kulesi sikhathi uthi ke madise angeke ngibatshela abantu ukuthi bashumayele ukuthina nginawo amandla phezu kwaleyo nto but ngibhalile nezo bazalwane bhalile intahantahala zomuntu ade khuluma ngama-page kodwa ngizokugoqa uthi kimi lishumayeleni kuleli phasika lihlabeni nimise nivule uMatthew 24 leli phasika leli kufanele olushumayele connectile uzofunda uMatthew 24 ashumayele ngawo uzozwa ke mina ngizomsiza mina nize phasikeni right kabi uMatthew 24 bazalwane ila uJesu ayekhuluma khona i-preparation for the final Passover nikhona bazalwane wayesitshela le uMatthew 24
unjengento eyakhulunywa uNkulunkulu kuMoses kuExodus ebathetha hamba utshela abantwana bami ukuthi abathathi udlu benze nje bahlabe kanje bese bethatha igazi bese bebheca izintsikeni. Uma benze kanjalo bheka ingelosi izonyothi uma ngidlula uma ngibona igazi I will pass over. Kodwa uMoses uyanikezwa imanual. Manje uJesu mekhuluma kuMatthew 24 wayinika abafundi bakhe imanual ye-final pass over. Nikhona bazalwane? Qaphelani ningadukiswa umuntu. Yeah. Alibambuza senze njani ukuhlaba iphasika lokugcina? Qaphelani ningadukiswa umuntu. Ngizosho ke bazalwane ukuthi ibandla kade laduka. Sicela ukuzontshetha kade laduka lidukanga ngathi. Uyabona uma ababhali nabapostoli bethi nakalokhu umphiki Kristu sekhona. Abesethi abaphiki Kristu baphume phakathi kwethu. Uyabazi ukuthi badala kanjani? Ingakho ngathi kana umphiki Kristu ohlele eParliament yeko Trump bafethu bazenzela into yabo. Thina sikhuluma ngeantichrist spirit esilapho. Umoya kaMphiki Kristu lelivangele elishungayelwa manje. Elimphikayo uKristu ongcwele. Elithi ngaphinde kushungayelwe ngobungcwele. Makushungayelwe ngobungcwele sifaniswe nezintombi zomhlaba. Bethi lalani ngemzimba yenu. Bathi ushuthi ubungcwele ungalali. Kuyamsala. Angiphelile ivesi wena othi angidilike. Lithi imzimba nazi ukuthi imzimba yenu. The same man eyathasela ithi anazi ukuthi imzimba yenu iyithempeli. Manje ungalala ngethempeli kaNkulunkulu. Ingakho makufanele ulale you need a blessing. God must bless you. Athi sekuright umzimba wakho sengawushare nomuntu. Usungenza noma yini angiyukusho ukuthi so no. Yabanje lemshado yeni yaseyinkantolo that those marriages are invalid. La Jesu hey ngiyakhuluma impela. Wewe ngikhuluma ukuthi lemshado yaseyinkantolo akusiye yala ekhaya. Lo hlanganiswe yihedeni. Lingaphethe umshado wasenkantolo akusiwa abazalwane. Angithi usuzwile ukuthi kusuka kwenziwa ogcotshiweyo nothunyiweyo. Kusuke kufanele animise la anibusise. NjengoNkulunkulu ebusisa uAdam noEva. Bezozala bande. Ufuna ukubona phela uzokuphikisa. Hayi iHoly Bible nangifundile izwi nangifundisiwe izwi. Mina futhi unfortunate basa ngeshwa. Mina izwi ngalifundiswa uliswi. Wathi umethi ngaye eBible school. Wathi mina ngifuna ukukufundisa. Ngaphezulu kokungifundisa walithatha isikhathi asikho lihle. Wangigwinyisa lo umqulu ngawuhla. Ingakho niswa ngilikapa nisengihluleka nokuvulisa ama chapter kamavesi. Kodwa nje kusukela ngiqala ukukhuluma ngikhuluma iverse ntanta izwe. Yilo ngaligwilila. Manje ingakho mina noma uphambanisa ngikuzwa kahle uyazi mama nishada hayi. Ayithi uhlele eduzami ukuthi hayi kanjalo. Athi khuluma nithi hayi liphika lona la phakathi kwami. Lithi athi mina ngingasho lokho kusho yena ulizwe. Lemzimba ithempeli likaNkulunkulu. Manje uma kungenzeka kube ukuthi ukungalali kwethu emzimba yethu noma kanjani kusenza sifane nezintombi zomhlaba, so be it. Akusuvuka abafundisi abathi noma ungalala ngomzimba kusho ukuthi ukusindisa umoya. Ulizwe abanya. Ulizwe wabanya. Wakha phakathi kwabantu. Manje sikwazi ukugcina umoya. Uma kwakungasho lutho enyameni kusho sasingeke isidingo sokuthi uNkulunkulu ambathe inyama. Ngoba kwakungasho lutho. Wafika ke futhi bafaka ngiyacela umfakazela uJesu ukuthi akafe bange emhlabeni izihlobo zokuyikhonza inkosi. Azange ngempela. Hallelujah. Iphasika lakhe lesikhathi bazalishajwe noMatthew 24. Isana ngivumela ngifunda iverse
Sizothandaza. Asimvuleni. Uthi Jesu qaphelani ningadukiswa umuntu. Angizukulishumayela ngisena lo muntu ke sengiqedile vele. Sengenze ukuqinisa ngezwi. Ingoba ngifuna sithandaze bazalwane. Into engicela siyithandazele bazalwane ukukholwa. Ongithumileyo kini uthi hamba ubatshele ukuthi abeze kimi bazothenga ukukholwa. Niyezwa bazalwane. uMatthew 24 uma ufunda uyezwakala bazalwane ukuthi udinga ilevel ephezulu kabi yokukholwa uma uzosurvive. Ngaphandle mawuzogwinywa yizo zonke lezi zinto ezilotshiweyo. You need a high level of faith. Ngithe mangisho madise ngathi mina ngizolokho nje akangifundela ofundayo. Noma sengaqala ku verse 3 nje qaphelani ningadukiswa umuntu. Amen. Hallelujah. Verse 4. Verse 4 yeah. uJesu waphendula wathi kubo, qaphelani ningadukiswa umuntu, ngokuba kuyakuza abaningi ngegama lami bathi mina nginguKristu, badukise abaningi. Leyo ndawo bazalwane akuzukufika indoda enkulu ezobe esontweni ithi mina nguKristu. No, esontweni akuzokwenzeka kanjalo. Ebandleni into eyenza ke njengoba ngikade ladukiswa ukusukuma kwabashumayeli bevangeli. Abashumayeli ivangeli lamanga badukisa abantu ekumlandeleni uKristu ngeqiniso. Ukusukuma kwabantu beshumayeli ivangeli elingenabo ubungcwele. Ukusukuma kwabantu beshumayela bethu ubungcwele abusho lutho yet uNkulunkulu esimkhonza engcwele. Athi yena yibangcwele njengalokhu nami ngingcwele. Bese kusukuma abantu abathi akusho lutho bathi akekho ngabangcwele. Wayengeka kusho uNkulunkulu kuba kwakungenjalo. So umphiki Kristu kade afika kudala lidukisa ibandla. Some of you abahleli la vele ivangelo walemukela lishungayelwe wrong. Vele lishungayelwa by the spirit of Antichrist. Kwalawa lithatha khona. Yabona nje bathi asazama ukulishumayela sebethi sidukisa abantu. Okudukile ukuthi nathi sidukile. Wena ucabanga ukuthi kanti uJesu wabulawa nje basiye phasikeni. uJesu wabulawa abaFarisi. Nikhona bazalwane. Abantu okuyibona bamkhaphela ngempela abaFarisi. Yilaba abafika bathi bona kuyiba abadukisa abantu bathi uJesu udukisa abantu. Leyo nto lokhu yasilandela njalo. Lomo ilokho athubeleza njalo. Okhuluma iqiniso nothunyiwe kuthiwa uyodukisa abantu. Laba badukile bona bathi abaduka. Nango odukile. Ukhuluma ekungazile ebuthwaneni. Alibonga igama elinamandla. I-deception dala yaqala bazalwane. Alibonga igama lika Jesu. Uyazi ukuthi niduke. Hey Nkosi yami kodwa ngikhulumela ngesi. Thunyiwe kodwa. Uyazi obuhlela esitulweni. Uzolinganisa ngawo. Ngoba sobuye sixoxe. Njoba nje uhlela esitulweni udla insulin. Kuduke kwazi kwadukisa i-identity yomuntu. You no longer human beings, you something else. Njoba nafa kwama-vaccine, that was deception. Awudukiswanga ngokuzwa kwendlela. Wena uqobo lwakho uduki i-ID yakho, identity yakho yini identity? Ubuwena budukile. Egazini lakho gijima into ethi awusesiyena. Uyinkohliso wena nje ubuhlela ne-insulin. You are a lie yourself. Shiya abantu abashumayela ungamanga wena. Uyinkohliso. Ma uthi uyaphila unoJesu Jesu wazi ukuthi wena uphila une-insulin egazini lakho. Qambelana mama. I-insulin abanye abayazi umjovo washukela. Umjovo we-diabetes. Abanye lapha bahlinzwa bakhishwa izicubu. Abanasitho nje behlela bayinkohliso. Ilento engake ngayishumayela ngomunye unyaka ngathi mina ngamudla khona ulamthuthu sabona sisephomoroyo ngelazi sivuse nobhisho sabuka inkukhu yesizulu babukhosi ilwa nolamthuthu ingawunike thuba
ukushaya wamalawula mthuthu usayiyeka inkukhu yazuyabuka futhi umamela ibukula mthuthu yaqasuka ngale ikhofa yalokhu ithayisuka bazana excuse yayikhofa yazi yayikhipha amathumbu excuse yayidonsa uyazi ukuthi kula mthuthu inkukhu yazuyayithini yayikasukile wena yini ube inkukhu njengathi ukhaliswa kwethu ufana nathi ubizwa ngegama lethu kuthiwa ngiyinkukhu mina nawe uyinkukhu iyayifuna ukuyoma ithi kodwa ngiyakuzwa ukuthi i-system yakho i-immune yakho ithi awubhilongi ithi zawushawula mthunzi zawuhlanganyela zazi zawudonsa amathumbu zayifuna ukubona ukuthi ukhandwena zayifuna ukubona ukuthi inkukhu ngampela ngicabanga ukuthi zaziyitshetha zizukofika amathumbu ziyitshetha choice phela kuyenzeka yabona izinkukhu ey'khandwayo esihlobisa ngazo ema-sitting ema-dining room yakhumbula kudala zaziba khona ezey'khandwayo manje ngicabanga zayicabanga ukuthi lolo hlobo lwenkukhu kanti azophuma ngempela amathumbu nawe-ke ngenza example ey'nkukhwini zezulu ningolamthuthu lamthuthu chickens nawazi lamthuthu lezi nkukhu esiyithenga petropeni yabona sezikuhlopheleze yikhula manje iphuthu manje uyabona inkukhu yesizulu awusuka madoda yasikhona izinto ey'ngabuni bafowethu uyabona nje lento kalamthuthu ikhanyisela ugesi inkukhu zomshini fanele ikhanyisela ugesi lale ekhanya ebusuku ayikwazi ukulala ebumnyameni ayikodwa ezezulu usifake hokweni uyishiye hokweni bese kuthi ihamba nomuntu owathi kuzo mina ngukukhanya kweso noma ungangishiye hokweni elimnyama akumnyama la ngikhona kuyakhanya akukhanyiselwa athi noma ubumnyama bungasibekela umhlaba isigayegaya sibe phezu kwabantu kodwa ukukhanya kwami kuyaphuma kazibulo kaJehova iphumela phezu kwami ezona mthuthu ziyasurvive so ezesizulu ziyasurvive kodwa ulamthuthu ukuthola lokho ulamthuthu seqothuka intaba yileli ibandla leli liqothuka intaba seqothuka intaba yonke iphume ngaphandle ayisekho impaba ugula ngezifo zolamthuthu kodwa inkukhu yezulu into ekhulile ayidela ihamba iqoqelwa nokudla lokhu kuthengela imesh kuyadula kunjalo nje njengoba nidula kangakanani niyadula hayi ningabazana nabadula too much idinga ukuthandwa futhi nje mina anginiki imike nathi futhi angishumayelisi imbonile nikabani kwashumayela bani mina ayifiki kimi ngaleli yasonto kwashumayela ubani leli ulamthuthu ufuna imike wazi kahle ukuthi awuvuthiwe mawusumnikele ayikho nento ayishoyo bapha abantu abazoxolisa bazalwane noma ngathiwa mina mfundi sengididekile ngakunika imike uyisho ukuthi angiqualify uma la becela ukuthi idlule mfundisi content sayilungisa awusuka ngagadlulisa umbhabhadiso bafowethu sebengibonile omama nomfundisi wami nkosami lapha the late Mr Gule eseshilo wathi ake nimtshele lona angene emanzini waye ngithumelele omunye umama athi mtshele ukuthi abhabhadiswe lo wathi kuthi uNkulunkulu abhabhadise into yakhe yaphuthuma usembambezela uNkulunkulu ngikwasho ukuthi ngiyazi ukuthi khona into engingakayilungisi angingafuni ukuyongena emanzini bese ngiphuma ngibuyele kuyo ngangisane baba wengane engakabi nayo ishock ngase ngimshiyile kodwa angisafuna ukwenza shock ngithi ukhamba ibanga ukuthi ngeke ngibuyele yini emuva ngase ngithi ukuhamba amabanga sengiyabona ngasethi hayi seku right seningangidibhake ukuze mangifika lapho angikaze ngiphinde ngibuyele emuva ngaphenduka ngangena emanzini ngibhekele ngaphuma sengibhekele selo ngahamba lokho kuze kube namhlanje sixolisela wena mawusaba ukuya kwenkosi zazi wena ukuthi angiqualify noma thina singakubona ngathi ku right wena zishort nayi no amen ngoba yini labo kuthiwa dulikane epulpit alibongwe igama lika Jesu kuyoba khona kwedukiswa okukhulu amen great deception alibongwe igama lika Jesu
So ichaza ke kusasa bazalwane inkosi mayisenzele umusa siqhubeka. Ithi ke into yam prayer item nje yodwa so lokhu sifunda amavesi kuthandazela ukungadukiswa. Ngicela ukufundisa ukuthandaza. Uma izwi lithi kuyoba khona into enje. Musukuba umuntu omgosi. Hey kwashiwo kwathiwa kuyoba khona ukuduka okukhulu. Ungazazi noma nawe udukile. Pray about that. Mina ifoundation yambazo mama ifoundation yami njalo. Mina ngangithi uma ngilifundiswa yabona bathi kuyoba khona udukisa okukhulu. Bese ngithi nje Nkosi ngisize uNkulunkulu mina ngiyosinda kanjani. Ngiyacela uNkulunkulu uma kufika lezo insuku zokwedukiswa ungenzela umusa ungavumi nami. Ungabe nami Nkosi ngi-invest ukweduka kungakafiki. Ngenzela ukuthi uma kufika uNkulunkulu akhumbule izwi lakhe nesivumelwano esasibopha ukuthi ungavumi nami Nkosi. Bazana ikhathini zokudukiswa okukhula niyokudukiswa nibone lokho enisakuzwa manje nikwazi ukuanalyze kuncane kakhulu. Ukweduka okukhulu lokho okuzayo. Ilokho enitshela khona njengoba nanitshela ukuthi iCovid ikhona isifo esithile ivaccine kanti uSathane uzobulala umuntu. Kwakutemperishwa with humanity kubula umuntu emntwini. Ngoba njengoba nibona nje ni kwi-process yokwenziwa ama-robot. Amen. Leyo mjovu yayizonilungiselela ukuthi nikwazi ukucommunicate kahle nama-robot. Uyasibona nawe lesizulwane se-digital. Yabo thina sisasebenza ngama-computer. Uma uphuma emsebenzini uphuma ukulithi izwi. Uba ngicabanga ukuthi ngihlale kakhulu phambi kwayo. Yazi yangi-affect. Lesi hlala 24/7 phambi kwescreen. Azisenzekile ukuthi yazi indaba sekukhona into ekuwe ekhuluma nalento baswane. Usuyaqala ba umshini. Qinisile nobuka ingane zenu. Sinikeza amafoni sidlala amapopayi. Ngiyakutshela wena ayikuzwa. Yabo ingahlala efonini awuyiniki iBhayibheli. Uthi ayifunde nje ufunde nje ivesi lakho ayilazi. Kodwa efonini ngakutshela konke. Ikwazi ukuyi-operate na 2 years. Isiyakwazi ukuyi-operate 4. We have been deceived. Singama-families angamanga. Zingane zethu amanga. Nathi singamanga. I-society le esiphila kuyo it's a lie. Asiqhubeke. Ikhulekele ukukholo, ngicela sikhulekele ukukholo bazalwane, sokhulekele ukukholo nje manje. Amen.